babukeli, welcome to MK, our YouTube channel. I'm your host uNtombe Iningi, uMashenge wakaMzizi. Namhlanje sila eThokoza. Simenye umndeni wakaShabalala. Wenzela iSweet 16 indodakazi yabo uZenani. Njengoba nani niyabona ngemumva ukuthi kwenzakalani. Ngelani ke nibone ukuthi bayicelebrate kanjani iSweet 16. Ngiyabonga. Você, olha aí, como vai? Ngiyanibingelela futhi babukeli. Nisabingelela uNtombe Iningi uMashenge wakaMzizi. Njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi sila eThokoza simenye umndeni wakaShabalala. Namhlanje nani niyazibonela ukuthi kuhle kanjani la eThokoza. But ke niyabona nani ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nezimbali zezwe. Ngicela ukuthi bazazise ukuthi bangobani. Ngizoqala ngawe. Ngicela ukuthi uzazise baby girl ukuthi uba igama lakho. Igama lami nguAngel Mkhwanasi. Elami noMpumelelo Shabalala. Igama lami nguThabile Ndaba Bracket Nyombisa. Naze nabahle bantwana bami. Naze nabahle. Okay, noMpumelelo. Uqale nini ukuhlolwa sisi? Ngaqala ukama amajiji ngisasena 6. Okay. Then i-branch yakho ikuphi? Isemndeni. Then umphathi wenu uSisigugu. Umphathi wami kahle kahle una 37 kodwa naye seseyitshintsha. Wow. That's nice. Shuthi wena ubukela kuye kahle kahle. Okay, then ngapha ke ngoba ngizwa ngathi nifike nje ni very few. Then nihlobana kanjani ke noSingayi? Uyicousin nami, umama wakhe usisika mama. Oh, okay. Mpumi, yini nje into oyithande kakhulu nje since uqale ukuhamba amajiji? Engikuthande kakhulu sithi ngiqala ukuhamba amajiji ukuyiphatha kahle. Ayikho into ebalekile njengokuyiphatha kahle mawuyintombazane. Because abafana most of the times they take advantage because bayazi ukuthi uma uyintombazane like awukwazi ukuyikhulumela. So they can do whatever they want to do kuwe while knowing ukuthi vele nawe uyintombazane vele, especially mostly abafana kuyakwenzeka ukuthi umfana akuthengele yogurt aphinda akuthengele uchocolate bese wena uyajabula uthi hayi lo mfana shuthi uyangithanda kanti cha abanye basuke bekuthenga angala abanye usuka kwenze ngoba ethanda kodwa omunye ngikhama kwesikhathi uzokutshela ukuthi hayibo kunini ngithenga labo chocolate kanti mina ngitholana kudo chocolate. Kahle kahle kusho ukuthi ubekasuke nje afuna lezi zinto ayifunayo but asebenzisa enye indlela. Yebo. Then cause ngiyabona ukuthi sewukhulile, then can you please tell our viewers at home ukuthi uneminyaka emingaki? Ngina 19 turning 20 ngoDecember. And useseyintombi into. Hayi futhi ngiyamula nje in 2 years time. Yeah. We can't wait ukuthola invitation from wena ukuthi nje sizosho ukuthi hayi siyamazi uMpumi wakwafika eThokoza. Wafika egcwele namanje usagcwele. Nompumelelo ngicela ukuthi uqhubeke nokuyiphatha kahle mntanami yazo. Uqhubeke futhi uyihambele indlela umamele ke nabo nomehlo benu ngoba bona bayayazi indlela wena osazohamba kuyo. And usawushilo ukuthi nomphathi wakho naye useseyitshitshi even though ase over the age of 30 something. Ngiyabonga kakhulu ke mntanami. Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli.
sesekuyo ke lenkonzo enhle kangaka sihleli nezimbali zezwe angihambi ke ngedwa futhi manje uzocela nje ukuthi bazazise then nizothola konke esiniphathele khona njengamanje ngicela ukuthi uzazise baby girl ukuthi wayigama lakho uRithabile mara bangazi ngo50 Mina ngombali bangazi ngogolide. okay magolide Mina nguAphile umphathi wabo kodwa bangazi ngonkosazana. okay inkosazana mina nguHope bangazi ngobonus awu bonus naze nabahle bantwana bami baby girl since ngifile izolo nje uzizwa kanjani Ngikhathele, angifuni ngasho ngikhathele, but ngoba sifuna ukwenza umcimbi omunye umntwana ubukeke, I have to ukuthi ngibe khona futhi ngiyimisele. okay ke konje uthe uprefer liphi igama ngaze ngikubize ngegama ongalithandi kahle Inkosazana, okay inkosazana uqaleni unangaki ukuhlola ngiqale ngina 12. then manje unangaki Manje ngina 16 ngenza 17 November. okay then konje ibranch yenu yini igama layo Ogaba ngobuntombi, then umphathi wenu uMahlatshwayo. since niqalileke ukuhlolwa ke uhamba amatshitshi yiphi nje into ongathi uyayenjoya kakhulu Ematshitshini yabona ukuhlangana nezinye intombi, nisine ninivume ingoma yinto engiyithandayo nokunye futhi ukuthi nje bahlangane nentombi kanje abogogo abasinisi kuphela bafike futhi basiphe neziyalo ukuthi siyiphathe kanjani sinolwazi nje lwangaphandle ukuthi kwenzakalani ngaphandle abomama bethu bangakhona ukusitshela kona abogogo yiba bakhona ukukhuluma nathi ngezinto abazali bangakhona ukukhuluma nathi so mina ngasho ukuthi ematshitshini kahle kahle bayasikhulisa. okay makhosazana uzokhuluma kamnandi mntanami then ngifuna ukwazi ke ukuthi bakuphoqe yini ukuthi ujoin amatshitshi or into nje owayikhethela yona wena wathanda wabona ukuthi futhi kuyaphileka ngayo Umama nje ubengafuni ngiyakhumbula nginathi umama nje ubengafuni bethi nje ngisemncane kodwa mina ngayi kumbonisa ukuthi lento ngiyayithanda wagcine wamukela wayithanda naye ngoba mina ngiyayithanda umntwana wakhe. babukeli uzokhuluma kahle ke namhlanje ke uMakhosazana bazali ngiyanicela futhi ukuthi sikwazi ukufunda ukusupport abantwana bethu njengoba eseshilo ukuthi ekuqaleni umama wakhe wayengahambisani naye but ngiyambonga ukuthi ekugcineni wagcina sebonile ukuthi kuhle kangakanani ukuthi umntana wakhe ajoin amatshitshi ngoba eseshile naye ukuthi hayi ukuthi ematshitshini bayasina nje kuphela but bayayalwa lapha yana futhi baphinde bafundiswe ukuthi basiphathe kanjani siyayazi ukuthi peer pressure iningi kanjani so at least ke mojoin amatshitshi practically awusenayo umzalo oyi1 because uba nabazali futhi ogogo laba banihlolayo baphinde futhi banifundise futhi ukuthi emhlabeni ukuze ukhule kahle ukhula kanjani so ngiyanicela nje bazali ukuthi sengathi singaba support abantwana bethu if ever uyabona ukuthi umntana wakho ufuna ukujoyina or ukuba yiphathi yento ezoyenza ukuthi abe nekusasa eli bright please support them baby girl sesivala ke ngicela nje ukuthi usho ukuthi kubantu abangangawe yini nje iadvice ongafuna ukubapha yona Abantu abangangami bengisacela ukuthi bangagijimisa into eyikude nabo ngoba babona abanye ezinye ingane ziyenza bengenzi ngoba ezinye ingane ziyenza abenze ngoba into beyithanda njengasematshitshini ungayi ematshitshini uya ngomngani kumele uye nje ngothando lwakho because lento ihamba ngothando lwakho. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ke baby girl ngiqhubeke nje nisiphathe kahle ngiyabonga kakhulu qhubeke nisiphathe kahle zobantwana bami ngiyabonga babukeli nani niyabona futhi ukuthi sisaqhubeka sesihleli nazo izimbali zezwe ngicela nje ukuthi bazi introduce ngicela ukuthi usintroduce baby girl igama lami Angel likaMkhanazi aka Vanilla makhanya kude ase Palm Ridge. okay Vanilla bazomuhle Vanilla Ngiyabonga. ngicela ukuthi uzazise nana sanibonani igama lami nguThabile Ndaba brackets Nyombiza bani brackets Nyombiza Nyombiza wow ichaza ukuthini awulazi but it's such a fancy name though ubani wakuphala ngase Palm Ridge. okay yithi ubani wakuphala igama nickname yakho yasematshitshini Usifufu ngicela ukuthi uzazise baby girl sanibonani igama lami ayasithanda wakadlangisa ematshitshini bangibiza uSomlungu ngidela amakhanya kude anyways. okay Somlungu wavela waba umlungu ngempela
Ngicela ukuthi uzazise ke baby girl. Salmonani igama lami ngithando kakhumalo ematshitshini bangibiza ngosifufunizer emakhanya kude. Thatha fufunizer. Ngicela ukuthi uzazise baby girl. Sanibonani igama lami ngisisana ngabatha kumakhanya kude ngaziwa njengonyamazana. Thatha nyamazane. Somlungu. Wazwa muhle mntanami. Ngicela utshela ababukeli emakhaya ukuthi ubani umphathi wakho? Umphathi wami umama Makhumalo Under yiphi branch? under amakhanya kude from ePamridge. Okay, Somlungu. Ngicela ukwazi ke ukuthi since ujoine amajiji imaphi ama challenges ongathi uhlangabezana nawo? Ilawa wokuthi abantu bakukhulume kabi bathi hayi lo mntana lona akusijiji ini amajiji awekho ezweni uyabona. Yeah, izinto ezinjalo lezo rather than that. Then ke bese ngiza kulombuzo wami konje unangaki manje? Mina I'm 21 ngizoyenza 22. But usayigcinile mntanami. Ngaze ngajabula yazi ukuzwa ukuthi at least ke bayabona laba bathi amajiji awekho ukuthi wena ukhona. Then yiphi into oyithanda kakhulu njengoba uhamba amajiji? Ngithanda ukuthi thina samajiji siyahlolwa I mean every month siyahlolwa and then ngo September isikhathi sokuthi kiwe emhlangeni nje si busy. There's no way ukuthi uzwe bethi ijiji alihambanga la kwaNongoma mhlambe liyo groove. No lezinto lezajwayeleka because kumnandi wonke umuntu usifuna khona. Okay, then uboyile emhlangane last year? Yes. Then uyabona ukuthi bonke nalabo abangakholwa ukuthi uyijiji. There is no way ukuthi ungaye emhlangeni umhlanga ungaphuki. Nokuthi futhi at least mawusemhlangeni lapho nihlola abanye omama futhi abavela kwamanye ama branch amanye ama provinces, so there is no way ukuthi bonke bangakhuluma into engasiyiyo. So wena nje uqhubeke wena mntanami usiphathe kahle and we can't wait ukuthi usimeme mase sebekwenzela umemulo ekhaya. Of course akusendleleni khulekani silapho vela. Okay ke sesiphethe ke ngicela nje ukuthi usho iadvice ekusebenzelile ukuthi wena ukhona ukuzigcina until this age useseyintombi into. Okay, mina advice engisebenzelile ukuthi ngoba ubona ukuthi la ngaphandle abantwana abanjani ngisho yabona ukuthi abantwana bamitha bese sebancane yabo. Correct. So it's bad ukubona intanga yakho imithi yabona, so and kuyakhulunywa ngaphandle. It's not nice ukuthi but yo sekamithi in yabo. So ke I decided ukuthi yes ngadecide ukuthi hayi angihlolwe yabo because yeah. Siyabonga kakhulu bantwana bami. Ngiyanicela nje ukuthi nonke niqhubeke niziphathe kahle, niqhubeke futhi nimamele abonomehlo benu nabazali benu ke. It doesn't mean ukuthi ke ngoba wena uyitshitshi sekumele ukuthi wenze ngendlela yakho. Ngiyabonga kakhulu bantwana bami. Babukeli phinde futhi nginibingelele. Manje ngihamba ke nenza labantu ngizocela nje ukuthi umama yena azazise ukuthi uba igama lakhe. Ninjani ma? Siyaphila. Sacela ukuthi uzazise ukuthi uba igama lakho. Mina nguthandwa kaKhumalo ePamridge. Okay, Mamthandi. Ngicela ukwazi konje ukuthi ibranch yakho yini igama layo? Ibranch yami Makhanya kude asePamridge. Okay ke ma, njengoba sikashabalala namhlanje ma simenyiwe kwenzakalani kahle? La kwashabalala simenyiwe umntwana ucelebrate ibirthday yakhe. Okay, wenza ngaki namhlanje ma? Wenza 16 years old. Okay ke ma, ngicela ukwazi ke ukuthi uqale ukuba umntwana wakho bekana ngaki roughly? Uqale ena 11 years. Ukuhlolwa? Yebo. Then ke umntwana onjani nje? Umntwana alright, umntwana othanda ukucula, akakhona ukugida mara ukucula she's number 1. Okay ma, siyabonga kakhulu ke Mamthandi yazi. Nokuthi nje futhi niyasicinela nje inisikhulisele futhi izimbali zezwe. Siyazi ukuthi kulomhlaba esiphila kuwo kunzima kangakanani. So nani nje niyabalekelela abazali ukuthi at least umthwalo ungabi nzima kakhulu. Then into engicela ukuyazi ke ma, since niqalile ke ukupreparela umsebenzi wokwenza iSweet 16, yipi nje into ongacabanga ukuthi ababukeli ufuna ukuthi bayazi? Into engifuna beyazi ababukeli akumhlonyane wodwa oyenzela umntwana. Okay ma. Kuya ngawe ukuthi wena ufuna ini njengomama lo mntwana nje uthe umenzela iSweet 16 njengamanje
kuzothi after that amenzele umhlonyane ne21st. Oh okay, which means futhi sisazobuya ke futhi sesowenza umhlonyane futhi. Sisazobuya kakhulu nje sisazobuya ngoba uyabona umntwana ongathanda izinto umuntu othanda nje okuhle kodwa. Okay ke ma, siyabonga kakhulu nje ma. Ngisacela ukuthi uadvise ke abomama emakhaya ukuthi ke ezinina ningabona umehlo babantwana yini into enifuna ukuthi banilekelele ngayo. Into engifuna ukuyi-advise omama basePhula Park. Hey omama basePhula Park ngibabonile ukuthi omama bangenalo uthando labantwana babo. Kodwa ke namhlanje baye bangibonisa ukuthi banothando ngoba mangaphosisi ngibatholile nje abantwana abawu15 bala ePhula Park abafuna ukusijoyina, abafuna nabo ukwazi intombi. Ngiyabonga ke bahlali basePhula Park bese ngiqinisa futhi unazi ngifuna uqinisa kakhulu unazi uyalova guys. So ngendlela alova ngayo kodwa into engiyithandile sithe noma sifika samthola ukuthi uright useseyintombi. Siyabonga kakhulu ke ma, siyabonga nje futhi nokuthi siqhubeke sibambisane kulolu hambo. Singathi nje uNkulunkulu angasigcinela nina. Kuthi noma kuthiwa ayafika ama challenges empilo but niqhubeke nokukhulisa izimbali zezwe. Siyabonga kakhulu ke ma. Siyabonga. Phinde nginibingelele futhi babukeli bami abahle. Sisesekuwo ke Sweet 16 yakashabalala. Niyabona ke nani ukuthi angihambi ngedwa, ngizocela nje ukuthi usisi lo engihamba naye ukuthi azazise ukuthi ubani. Unjani sithi? Ngiyaphila njani? Ngikhona, sacela nje utshela ababukeli emakhaya ukuthi wena igama lakho ubani ngwakabani. Okay, okhulumayo uNomadlozi wakaManana okodwa ugogo uMahlatshwayo ne ophethe iqembu lamatshitshi ogaba ngobuntombi ePalm Ridge Extension 9 View. Okay, Mam Hayes. Wazwamuhle yazi. And the colors that you are wearing avele nje akwenza nje ukuthi yazi ube wow. Okay, since ke ufikile la ekhaya yipi nje into ngathi uyibonile wayithanda? Okay, kokuqala nje ngibonga ukuthi kwashabalala basawazi amasiko ne. Sithe sifika saphathwa ngendlela yesintu futhi nempatho ekhaya impatho banayo bayamazisa omunye umuntu kahle uma bememile njoba simeyithi simenyiwe. Yebo. Bafike basipha le yanto ukuthi umuntu wasemzini uphathwa kanjani. Siyabonga and it's very rare in our days ukuthi uthola abantu abanjalo. Siyabonga ukuthi at least bona basesenabo lobo buntu lobo. Okay, then ke sengiphetha ke iyipi nje advice ofuna ukuyitshela abanye omama ukuthi into abangayenza ukuze bakhona ukuthi babe ne relationship right nabantwana babo. Engingathanda ukusho kuboma beyintombi, umama makabe umngani nengane yakhe. Akwazi ukuxoxa nengane yakhe, ingane ingamsabi uma bangabe ibhubese enganini ngoba uma uyibhubese enganeni ingane anyeke ibe ikwazi ukuvulela isifuba. Ingane zethu are going through a lot. Kodwa sisi. Kodwa I'm sorry. Kodwa uma uyisondezile wena eduzo kwengane yakho, ingane yakho iba nokuthula. Ingane zethu asinazo ukuthula, sakhulu isifane nathi kudala. And phela manje angisho ezinye izinto futhi bayifunda na ku social media akusafani nathi ekuqaleni because thina besingekho exposed ezintweni zamanje. I social media iveza ezinye izinto thina esingakhoni nokuthi masiyibona ukuthi singakhoni ukwazi ukuthi hayibo lento seriously iphuma kanjani ukuthi yaziwe umhlaba wonke. So it's a good thing ke mama ukuthi uyaba advisor ukuthi abazali akube yibo abangani babantwana babo so that umntwana uzothi makukhona into ayibonile le at least akhone nayo ukuthi akhulume nomama wakhe. Yebo uyibe ishushaye kahle esikhonkosini kunjalo ngaphambi kokuthi ingane izokhuluma nami mayiqala ikhulume nomzali, umzali abe ne relationship qala anga-adviselwa yimina ngedwa naye akabe nabo lokho okuncane akuphosayo ingane noma nyekabe nakho konke kodwa lokho okuncane. Okay. Bazali emakhaya njengoba seshilo ke umama Hayiso ukuthi sengathi ngaba close nabantwana benu nikwazi ukuthi abantwana benu niyabasondeza kini so that umntana naye azoba free angekaze akusabe so that noma kukhona ama challenges or khona izinto azibonayo emhlabeni or kuma social media akwazi ukuhlala nawe phansi ukuthi mama yazi ngibona into so wena njengomzali wami ucabanga ukuthi ngingenze njani or ucabanga ukuthi mama yenziwa yini le nto leyo. So nje ngiyacela nami ngicela nje ukuthi nginigqugquzele lapho ukuthi ngiyanicela bazali ukuthi
yenzani ukuthi nibe close nabantwana benu, because if nina nibe close nabantwana benu bazohamba bephumile ngaphandle befune aba-advice kubantu aba-wrong, then kugcine abantwana sebekuthiwa abantwana abalaleli, kanti yini enenza ukuthi abantwana bengalokhuzana bagcine beyindlela abayiyo. So ngiyanicela kakhulu bazali or babukele emakhaya ukuthi uma uwumzali or uma umuntu abantu ababheke kuye, then yenza sure ukuthi labantwana ababhekene nawe or labantwana obakhulisayo uba close nabo, ukhulume nabo, ubasondeze kuwe so that nabo bazoba free ukuthi bakhulume noma yini nawe. Ngiyabonga mama, sesiphethe ke yini nje into ongafuni ukisho namhlanje? Into engifisa ukuyisho namhlanje ukuthi cha, usuku lethu lumnandi, kumnandi eintombini, ongekho eintombini makeze eintombini, kumnandi kuba yitshitshi. Siyabonga kakhulu ke ma, uNkulunkulu ngathi angasigcinela wena. Siyabonga babukele, ngiphinde nginibingelele futhi. Manje sengize nendlovukazi ke, umama kaSingaye, ngizocela nje ukuthi azazise ukuthi ubani. Ninjani sisi? Sawubona Dali, awusemuhle. Ngiyabonga ma. Sacela ukuthi utshela babukele emakhaya ukuthi uba igama lakho. Ngubongi, umama kaZenazi. Okay ke ma, wazwamuhle. Wazwamuhle, wavele waba indlovukazi nje impela namhlanje. Okay ke ma, ngicela nje ukwazi ukuthi sobona umcimbi wonke uhamba kahle kangaka, unjani, uzizwa kanjani nje namhlanje? Ngizizwa ngumama ophelele nje. Ngijabulile kakhulu sithandwa sami. Ngiswele nje amagama okusho. Okay ke ma, ngicela ukwazi niqale nini ukuprepare lo msebenzi omuhle kangaka? Yo, ingane yami yoni iseyintombini, kodwa umsebenzi ubelokhethi mama kusela inyanga ukuthi kube birthday ya mama kusela 2 weeks. Ngisho ngithi mhlawumbe ngibe neviki lokuthi ngikwenze lokhu nje. Kwenzeka ngoNkulunkulu kwenzeka, noma ngingakwazanga ukumema wonke umuntu ebengifisa ukummema, kodwa ngimane ngathi ngenzele umntwana lento ayifisayo. Siyabonga kakhulu ke ma. Yes, kunjalo ma. Then mase siphethe ke yini into ofuna ukusho kuba abantu abakusupportile from eqaleni until now? Ngathi ngiyabonga nje, inkosi babusise ngesikhathi sabo ngokuzonyathela la ekhaya, ama present konke okuhle abamenzele khona uZenazi. Awu ngiyajabula. Siyabonga kakhulu ke ma, sengathi nje uNkulunkulu angagcina uphinde futhi usikhulisele yena, then sisobonana next time so umenzele umhlonyana. Siyabonga ma. Ngiyabonga. Okay. Phinde nginibingelele futhi babukeli. Njengamanje ke sengihamba nomunye obalekele kakhulu ke, but ke ithi introduce bonke laba abanye cause vele uSingaye kumele ukuthi namhlanje kube uSingaye. Then ngicela ukuthi uzazise ke baby girl ukuthi uba igama lakho. Igama lami uThando Khumalo, abantu bangibiza ngoSifufunaza, I'm from Palmbridge. Okay ke nana. Igama Athandile, abangibiza ngomapakisha, ngihlala apha ePhela Park. Okay, then ibranch yakho yini igama layo? Impumelelo yalo. Okay baby girl. Then ngizogcina ngawe Singaye ne. Ngicela ukuthi uzazise ke nani ukuthi uba igama lakho? Sanibonani, igama lami uMaho, eMatshitshini bangibiza ngoSomlungu, phuma kumakhanya kude. Okay nana. Then ke Singaye, ngicela ukuthi utshela ababukele ekhaya ukuthi uba igama lakho. Igama lami uZenazi wakwaShabalala eMatshitshini bangibiza ngoSikeshe. Okay, Sikeshe. Wazwamuhle baby girl. Bonga. Okay, then umphathi wakho ubani? Umphathi wami umama Khumalo Senggodli, uMama Khumalo. Okay, then uqale unangaki ukuhlola baby girl? Ngaqala ngina 11. Then namhlanje konje unangaki? 16. Okay, then since ke uhamba amajiji, imaphi nje ama challenges obona ukuthi abanzima kakhulu for wena? Mina ngibona kunzima ukuthi umuhambe endleleni uyabona nje ukuthi abafana bakubheka left and right, yawazi ukuthi wenzeni, futhi njengoba intombazane masingenela amajiji, there are high risks of getting raped. Okay ke nani. Then ke ngoba ubona ke umsebenzi wakho uhamba kahle kangaka, uzizwa kanjani? Angizizwa ngijabule kakhulu. Okay, then another question engithanda ukukubuza yona ukuthi njengoba wena ke la ePhela Park ngizwe umama asho ukuthi then bancane kakhulu abantu enihamba nabo, yini into ofuna ukutshela ababukeli or umphakathi wasePhela Park especially amantombazane angangawe ukuthi baqhubeke nabo banijoyine? Nigcine nje kuphela, ninakekele, nithande.
Okay ke baby girl. Then ke sengiphethe ke yini into ofuna ukisho kubo bonke abantu abazile bazokusupporta namhlanje. Ngiyabonga ngibathanda bonke ngibonga isupport abangiphe yona. Okay. Then ngizomama athi bazokwenzela umhlonyane. Are you aware of one? Then athi agcina lapho futhi basazophinda futhi aqale ke manje futhi abudgetele ukuthi bakwenzele umemulo. Uyabona ukuthi mama ukuthanda kahle kakhulu kangakanani? Ngiyabona ma. Ngicela ukuthi ungamphoxi ke. And wazi ukuthi ke uzobe ungaphoxi wena kuphela uzobe uphoxa nomphakathi wasePolar Park ngoba thina siyaqala ukuze Polar Park namhlanje. So manje wena njengoba usuzowaziwa ukuthi uyintombi into then mase uyalokhuzana mase uyagileka futhi uyabona ukuthi uzobuphoxa abantu abaningi kanjani. Yebo ma. So nje sicela ukuthi uqhubeke ke uziphathe kahle then uqhubeke futhi umamele nabo nomehlo bakho wazi ukuthi le ndlela le yes inama challenges but ke uavoid na ukugcwala istride so that ke bengeze besho ukuthi ke mhlambe lo mntwana njani then iyiphi into mhlambe abake bayisho kuwe ocabanga ukuthi yakuphatha kabhlungu njengoba uyintombi into. Mina bangitshela mangithi ngenela amatshitshi bathi kimi angeke ulast uzogcina ukhulelwe njengathi. Bangitshela lo mina. Bathi ke namhlanje sila nihloliwa ngisho. Yebo ma. Then bakuthola ukuthi uyintombi into. Yebo ma. Then uzizwa kanjani? Angizizwa ngijabule kabi. Okay ke baby girl. Then ngiyabonga ke uqhubeke uziphathe kahle yezo baby girl. Siyabonga kakhulu ke babukeli. Cable. Oh. Uzwisile namhlanje. The time we by Ushana used to play something. Oh, like normal cable. Yeah.
melt. Yeah. Masebe ngafika la. Manje. Babukeli kungakho ke besiniphathele khona namhlanje as iMK sifikile ePolar Park konke kuhambe kahle sibonile umntwana bemenzela iSweet 16 sibonge kakhulu umndeni wakashabalala ngokuthi at least bakhonile ukubonisa umntwana wabo namhlanje ukuthi bamthanda kangakanani. Siyacela nje ukuthi nabanye omama ke basikiphethini kulokho bekwenzeka namhlanje baba support abantwana babo ngendlela abakhona ngayo. But with me saying that angisho ukuthi niphoqe noma izimo zingavumi. Then ke sesiphethe ke ithi ngithi ke nami ke njenge Africa Month ngicela nje ukuthi ke sibumbane singama Africa siqhubeke sithandane siqhubeke futhi sazi ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu. Okunye ke njengoba sazi sonke ukuthi kusasa usuku olubaleke kakhulu iMother's Day. Please allow me to say this. Happy Mother's Day kuzo zonke ikhukhukazi lomhlaba. Sengathi uNkulunkulu anganigcina. Niqhubeke nisikhulisela abantwana niqhubeke futhi nazi ukuthi sinithanda kangakanani. We love you and we appreciate you. With me saying that, ngithi peace be with you. Stay blessed. Ngiyabonga.